Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. It would be irresponsible to speculate on any possible motive or to draw conclusions about whether the attack is linked to his impending appearance. Amaphoyisa aphenya ngesigameko sokudutshulwa kwephini lenhloko yophiko lezomhloli uMajor General Feroz Khan eHoutini eGoli nobe kulindele ukuthi ethule ubufakazi eKhomishaneni kaMadlanga ngoLwesithathu. Case postponed 8 July for arrangement of a trial date. Court number 23, you are in custody. Ms. Stand up. Inkantolo manje yaseGoli isichithile isicelo sebhayili sesibili sika Brown Mokhoti nobefuna ukudedelwa ngemva kokwenza izethulo ezintsha enkantolo. Luyaqhubeka uhlelo lokuthutha amakhulu abantu baseMalawi ngamabhasi eThekwini njengoba usofikele umnqamula juqobekwe inhlangano ezithile wakusasa ukuthi abokufika bahambe kuleli. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo naku-SABC le hayi igama lami nginguDawud Phungula Mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Amaphoyisa aphenya ngesigameko sokudutshulwa kwephini lenhloko yophiko lezomhloli uMajor General Feroz Khan eHoutini eGoli nobe kulindele ukuthi ethule ubufakazi eKhomishaneni kaMadlanga ngoLwesithathu kube ukuthi uKhan udutshulwe amahlandla ambalwa oShasbhama abangaziwa kanti kumanje uyelashwa esibhedlela saseMilk Park khona la eGoli. Okhulumela amaphoyisa kuze lonke uBrigadier Atlenda Mathe uqinisekisile ukuthi iphini lenhloko yethimba lezobunhloli samisiwe. uMajor General Feroz Khan uphuthunyiswe esibhedlela ngemuva kokudutshulwa izolo. What I can confirm is that there was an attempt on the life of Major General Feroz Khan. This is a deeply concerning incident for us as the SAPS, and we are grateful that he survived. Our thoughts are with him and his family, and we wish him a full and speedy recovery. Lokhu kwenzeka nje uKhan bekulindeleke ukuthi avele eKhomishaneni kaMadlanga ngoLwesithathu ngezinsolo zokunindeka emacaleni enkohlakalo kanye nodaba lokushaqwa kwezidakamizwa zohlobo lwecocaine okwenzeke eAratin ngo-2021. General Khan is a key witness before the commission and his appearance is highly anticipated and again we can't really say much at this point. We can't say much more other than we are in the process of engaging with his legal representatives, and then once we're in a position to do so, we will make a further announcement. Look, we have not had sight of the affidavit of General Feroz Khan, and once we have sight of that particular affidavit, if there is anything that our client needs to respond to, we will definitely take instructions, and if needs be, he will have to go and answer in relation to those particular allegations. Uphenyo ngalesigameko luyaqhubeka. Liyaqhubeka uhlelo lokuthutha amakhulu abantu baseMalawi ngamabhasi eThekwini njengoba usofikele umnqamula juqobekwe inhlangano ezithile wakusasa ukuthi abokufika bahambe kuleli kanti ukuzwa kabanzi ngalolu daba njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC uAyanda Mhlongo onkanise lapha ke eThekwini. Mamhlongo asikubingelele sikwamukela ezindabeni zehora lokuqala emini ke namhlanje ekseni sibonile amabhasi ethutha abantu ngabe sesinjani nje isimo lapho ukhona njengamanje. Dawud ngibingelele kuwe ngibingelele nakubale babukeli emakhaya njengoba besibikile Dawud ukuthi ke izolo siphathimandla zimemezele ukuthi le ndawo ivulwe esikhashana ukuze ikwazi ukuthi ilekelele abantu bebefuna ukubuyela ezweni lase Malawi bakwazi ke ukuthi ke ba processwe lana ebese ke babuyiselwe emakhaya ibisi ivaliwe okusho ukuthi ke bonke labantu bebelana Dawud bese bezothathwa ke bayiswe eMusina eLimpopo nalalo luhlelo le-repatriation ebezoba seliqhubeka ekhona. Inkinga ke isiphathimandla ebezibhekene nazo isibalo sabantu njengoba siqalile nje ukubika kulezi insuku ezedlule ngaso lesi sikhungo ngayo le ndawo nesibalo sabantu ebesilana ngesonto edlule njena babalelwa ngaphezulu kwa 20,000
abantu bese behanjisiwe besuswa kuyo lo ndawo bebelokhu ke abantu betheleka yizeke isiphathimandla seyimemezeleke izolo ukuthi sebeyivala bayivala ngenxa yokuthi ke usufikile umnqamla juqu lo obubekwe izinhlangano le ezithi abantu abakuleli ngokungemthetho abalishiye lelizwe lingakashaye umhla ka-30 bekukhona ke ukusabela abantu abakhona la balo izwe laseMalawi kanye ke nesiphathimandla ebeyisebenza kuyo le ndawo kwase kuphoqeleka ukuthi ke abaphuthunyiswe ngokusheshsha basuswe bayiswe ke eLimpopo nalabo bathemba khona ukuthi ke izoba endaweni kuzoba indawo engcono ezoba iphephile manje ke esikubonayo ukuthi ke kusukela izolo ebusuku awu58 amabhasi akwazile ukuthi abathuthe abantu impela masibuka lana ukuthi ke cha bekungahambeki la Dawudi mawibuka bekungahambeki indlela abantu bebegcwele ngayo usiyabona ke manje ukuthi ke cha sebencane kakhulu abantu abasakhona okukhomba khona ukuthi baningi kakhulu abantu asebehambile namhlanje nje kuseni awu12 amabhasi asehambile njoba kade lana kanti ke sike sathola nethuba lokuxhumana nezikhulu zikamasipala weTheku abasitshela ukuthi kuyimanje balindele amabhasi awu70 azofika nabazothemba ukuthi ke lo mabhasi azokwazi ukuthi athuthe laba abantu abasasele enye into abakhala ngayo ile ukuthi ke abantu nje abasibona impahla baziphethe ziningi kakhulu izimpahla ngakho ke bathi ke sebelungisa nama truck yokuthi ama truck ke akwazi ukuthi athathe impahla ngoba inkinga bebe namabhasini yize bebewakhipha amabhasi semaningi kakhulu amabhasi asehambile kodwa egcwaliswa impahla ngakho ke sebenohlelo ukuthi bazohlukanisa impahla nabantu uza kwethu Raymond Bell wasikhombisa ke nje la nqwaba yamabhasi esandokufika ke nje manje ezobe sibathatha ke sebelibhekise eMusina eLimpopo nala loluhlelo ke le repatriation elizobe seliqhubeka khona okunye ke obekusayinkinga namhlanje kuseni nje ngesikhathi sifika ukuthi bekuseni nabantu bebesaqhubeka befika ngaphandle ekwayo le ndawo babalelo ku300 abantu abame ngaphandle nababese becela ukuthi bafuna ungeniswa ngaphakathi yize ke iziphathimandla bese ishila ukuthi ayisafuni ukwamukela abantu abasha kodwa ke ngokusho kwamasipala bathengeke bakwazi ukuthi abantu babashiye dengwane ngenxa yesimo esikhona ezweni ngakho ke bonke abantu abala ngaphakathi nabantu abazotholakala ngaphandle bazothathwa ke bonke kube nesiqiniseko sokuthi ke kushaya namhlanje ebusuku le ndawo ingasena muntu bonke abantu abebelana esebehambile uyababona nje manje impela ilokhu behambile ngama queue nezimpahla zabo sebeyongena ke kuwo lamabhasi nephathimandla ziyathemba ukuthi ke kuzothi kushaya namhlanje ebusuku abantu abalana bazobe sebehambile ngenxa yasokisimo sokuthi ke babalekele isimo sokuphepha nangokuthi akusekusasa bengasekho kule ndawo Dawudi Sibonga kakhulu umbukeli hiyona ke intatheli yeziko lezindaba zeSABC uAyanda Mhlongo esibikela bukhoma eseThekwini esifundazweni eKwaZulu Natal. Inkantolo yemantshi yaseGoli isichithile isicelo sebheli sesibili sika Brown Mokgotsi nobefuna ukudedelwa ngemva kokwenza izethulo ezintsha enkantolo. Icala lakhe libe selihlehlisela umhlazi isishiyagalombili kuNtulikazi. Intatheli yeziko lezindaba zeSABC uSithulile Mdletshe ubesenkantolo wasihlanganisela nankumbiko. Impela kubukeka sengathi usomabhizinisi waseNorthwest uBrown Mokgotsi usazoqhubeka nokugqunywa ejele esitokisini emva kokuthi inkantolo kaMantshi eGoli isichithile futhi isicelo sakhe sebhayili. Ngeledlule abameli baMokgotsi bebelethe isicelo esisha nalapha bebequkethe khona lokho bebekubiza ngemininingwane emisha yokuqinisekiswa kwekheli lakhe. Kodwa ke abameli bombuso basicindezelile lesi sicelo bafunda incwadi efungelwe umphenyi okanye umseshi kuleli cala nalapha besho khona ukuthi kulamakheli womathathu alethwe uMokgotsi njengobufakazi obusha kule nkantolo bahlulekile njengabaphenyi uqinisekisa lapho ahlala khona. Okunye futhi okushaqqisayo okuvelile enkantolo ukuthi uMokgotsi emva kwenyanga nje echithwe kwisicelo sakhe sokuqala sebhayili kwatholakala ukuthi wasabisa umakhelwane wakhe uThandiwe Senohwe ngenhloso yokuthi ashintshe istatimende ayekade esenze emaphoyiseni. Imantshi ilalele lezi zethulo yasithatha isinqumo sokuchitha isicelo saMokgotsi sebhayili isho nokusho ukuthi ayikho imininingwane emisha uMokgotsi ayilethile enkantolo. In conclusion, the court have considered the evidence in the initial bail application together with the new facts which are placed before me and I've found that there are no new facts, but reshuffling of evidence.
My decision still stand. Bail is denied. Kulindeleke ukuthi abuye enkantolo ngenyanga ezayo nalapho ezobe sekuzodingidwa khona izinhlelo zokuqulwa kwecala lakhe. Ezindabeni ze-SABC ngingusithulile Mdletshe ngibika ngisenkantolo eGoli. Isithangami sekhomishana kaMadlanga siqhubeka nobufakazi baloyo sola ngokuba usomabhizinisi obandakanyeka ekushushumbiseni izidakamizwa uTumelo Nku. Ubufakazi bakhe obekufanele buqhubeke ngolesihlanu abuzange buqhubeke ngenxa yokuthi ucela ukwenza izichibiyelo esitatimendeni sakhe esifungelwe esiphambi kwekhomishana. Phakathi kokunye uTumelo Nku wabefuna ukwenza izinguquko ngakho esitatimendeni sakhe esiphambi kwekhomishana umbiko ophathelene nokuboshwa kwakhe ngodaba lwecala lokubanjwa komthamo wezidakamizwa zenani elingaphezulu kwezigidi ezingama-300 zamarandi ezatholakala endaweni yezimboni e-Erotin ngo-2021. Unku uthi wagaxela kulolu gibe esiza umnikazi wezidakamizwa u-AB owaxhunyiswa naye ilo wayilungu le-ANC uKhepi Maphatswe ongasekho. Mr. Maphatswe informed me that EB allegedly required assistance in relation to the movement of a consignment. I was informed by Mr. Maphatswe that EB required assistance with tracking a shipment which was said to involve drugs and which was allegedly connected to EB's competitor. Odabeni lwesingxoxo zemlayezo ye-WhatsApp eyayiqhubeka phakathi kwalabo ababehlelela ukuzuza ngezidakamizwa ezagcina zishaqwa ngamaphoyisa. Unku usihlangulile ngokuthi kule mlayezo yokuxhumana uyena wayebizwa ngoPhilip Plain. Nakuba ubufakazi obuphambi kwekhomishana buneyinkomba zokuthi kwakunguyena uqobo. I'm going to suggest to you that the reason you are denying is because if you accept that this is you, then it must follow that everywhere in the chats where we see Philip Plain, that is you who is a participant in that conversation. So you will have to deny this, because if you were to accept that this is you, then the rest of the chats where we see the name Philip Plain, we will have to accept that it is you in those chats. And that's the only reason you are denying it. No, not really, Chair. Isithangami sekhomishana siyaqhubeka ekolishi iBridges Mabandla Justice ePitoli. Let's come back. Mbongele sathi qo etolo kanti ke siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbongela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzigcinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Izakhamuzi zaseSoweto zithi azili nabantu bokufika kodwa babalungisa amaphepha abagunyaza ukuba babekuleli ke lokhu njengoba ke bekubanjwe imashi yokukhala ngabokufika abakuleli ngongemthetho. Izakhamuzi zaseSoweto zinqume ukumasha ngokuthula njengoba zikhala ngabokufika bangenazo izimvume ezibagunyaza ukuba babe kuleli. Zithi sekunesikhathi izibekezele njengoba nohulumeni engenza umnyakazo obonakalayo ngalolu daba. Njengamanje siyasukuma siwumphakathi sithi kwanele mabahambe beye emazweni abo bayolungisa inkinga zabo. Banama RDP asinawo thina ama RDP sihlala emkhukhwini ezweni lethu. No, this march is long overdue. People are fed up about lawlessness in the country, lack of security infrastructure. People just want to have control in their citizens. The borders must be managed so that people must live in peace in their own democracy. Izakhamuzi zimile kwelokuthi azilimazi umuntu kodwa sifuna kuhambe abokufika baze babuye sebe namaphepha abagunyazayo. Sifuna ukuthi bazazise ukuthi babo bani and all that. That is why we say illegal. We're not saying everyone, but we're saying somebody who is illegal. But at this present moment, kukakuhle nje nabo basishayise ngomoya. Bahambe bazobuya futhi yonke into seyilungile when everything is dissolved. Enye into abantu base South Africa bayalamba. Kodwa yena umbhede wakhe imali. Undlala imali phansi alale phekwayo. Abantu bakithi bayalamba. Nami nje uqobo lwami uyangibona ngilambile ngila. Ngifuna ukusho ukuthi kulesi sizwe sala eSouth Africa
asiqhubeke njalo ngokukhipha laba bantu bangaphandle. Kulindeleke ukuba kusasa kube nemibhikisho eyahlukene kuzwelonke. Kunokukhathazeka mayelana nokuthi bazobekwa kuphi abantu baseZimbabwe abasahlonzelwe ukuba ke babuyiselwe ezweni labo eKapa njengoba ke besalinde ukuba ke kufike amabhasi azobahambisa emngceleni iBay Bridge. Sesifinyelele enkulungwaneni isibalo sabadabuke eZimbabwe asebethutheleke esikhungweni se-District 6. Abaningi sebehlala isikhathi eside kule ndawo belinde ukuba basizwe. Abanye kulaba bokuhamba bathi ize bengenamsebenzi abazofike benze ezweni labo kodwa isimo siyabaphoqa ukuba bahambe. We decided to come here because the situation is very hard. Because you know a lot of people they are threatening us, so the rather we have to leave. Kuso lesi sikhungu abathuthelwe kuso abaseZimbabwe kuhlangane amaphoyisa kuleli izikhulu zaseZimbabwe, umnyango wezasekhaya kanye nenhlangano iGift of the Givers. Kuvele ukuthi mancane kakhulu amabhasi akhona ukuba abase eZimbabwe. The center closes 9 o'clock and 10 o'clock in the evening when the last processing will take place. There afterwards, the people are asking where are they going to go to. We do know that there's heavy rains taking place outside. So we do know that the Zimbabwean Consul General is here. They are looking for accommodation currently. Ishoshovu zezendlalakahle zithi beyidukisa itatimende yalele abokufika ukuba baye kulesi sikhungo. We had arranged with a number of churches and civil society spaces to get some shelter for people last night, and the city intervened, but now they're not providing shelters. Owehhovisi lenxusa eZimbabwe uthe ngeke kwazi ukukhuluma nabe indaba. Umkhandlu idolobha iKapa uyalele abendaba ze-SABC kuba baye eminyangweni wezasekhaya nokho ayiphumelelanga imizamo yokufinyelela eminyangweni wezasekhaya. Umengameli we-United Democratic Movement uJenene Bantu walomisa uthembise abantu abazovota ukuthi kuzoba nozinzo komasipala waphinde waqinisekisa ukuba komasipala bazobeka eqhuleni izidingo zomphakathi. Olomisa usho lokungesikhathi kune manifesto yokhetho lohulumeni beyindawo kuGompo City eEastern Cape ngomgqibelo. Unjengele Olomisa uthi ezinsika zokukhankasela ivoti zixhomekeke ekugxatyisweni kokuziswa kwenkonzo eluntwini kwakunye nokuthembeka kwenkokheli kuluntu. Ukwanike inkokheli zengingqi uxanduva lokuqinisekisa omasipala baluqilima abathobela umthetho nabanesakhono. Because no municipality can succeed if residents do not have reliable access to water, sanitation, electricity, roads, refuse removal and functioning public infrastructure. The second pillar is clean governance and financial discipline. Abaxhasi balombutho bamemelele inkokheli zabo zokuhlala ukuba zikhokhelise inkululeko yoqoqosho kuluntu bakuphumelela ivoti. Umbutho wami ndifuna usenzele zonke izidingo zethu. Asinazindlu ze-RDP, asiphangelelwa ngabantwana, asiphangeli siyasokola. They must not decide on making course. They must work together to build organization. Not too big to build their own image, but to build organization. Ndingusidima Mfeku kweendaba ze-SABC ndikuGompo City. Kuleli viki ku-Asikhulume Let's Talk. The first challenge was ukuhlala u7 years ngawuthola umsebenzi ngiwubuka matric wami umuhle. We were told that men must not cry. We were told we were raised by this word that we are tigers. My mother was mentally disturbed and uma mentally disturbed udinga mina. So yonke lento mila engqondweni uvela ubona ukuthi kuningi why ngavele ngife. Learn to talk as young people, as an older man, learn to cry. Hlanganyela kanye nathi njalo ngomsombuluko ku-SABC1 ngehora lesihlanu ntambama. Bukele sathi qo 8 kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu.
Mbukeli sizibeka lapha ebesikuphathele zona imino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele emagamanxa yehora lesihlanu ntambama. Kanti-ke thina sizobuya-ke nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje Mbukeli. Usale kahle.